Ngibingelele kubabukeli abahle nabathandekayo. Ngibingelela nje mina uDlobheke wakhuzwa lapha ngithi. Inhloso yami ngokuthi nginithulele le album ingokuba ngiyazi ukuthi lizwe izwe lonke sokufanele ngintshele ngokukhona enizokuthokozela kakhulu phakathi kwe album. Amangulu amahle ihloko sithi amaningi amagwala. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Yanikhohlisa amagwala ngeke ngibulale. Mawinsizwa insizwanyana. Hayi. Uza kuhlekezela ini lapha mangena le ngoma ngani ngoba isusukushisa. Ukhala kwensingisi ukho nomshopho yofelo yoshukuthi ngasho. Ukhola lo muntu ophuzivile uthathu mesiyele nanda. Phela mangabe kunesikhwile seduze ungathatha umphoqoza umuntu umqede nyangaso. Indaba yokusuka uhleke fanele yangoma endlela exoba ngkhona. Ngizongena ngomnyama usempondo zankomo awuliyane nandaba. Ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo. Ngomhla 24 CD iyaphuma. Ukuthi nje mfowethu ngangabona ukuthi usuyabona ukuthi imina enguvalela kubasakazi na kubahleli bemcimbi ngokunjalo nasemaphepheni. So kodwa ngokunjalo mfowethu ngoba ngiyakwazi vele ukuthi la ushaye khona ushaya kubole bengacela mfowethu sibiza amakhosi ezoyilamula le. Hey unamanga kafana ngoba mina ngibizele ehlahleni ngale ngathi ngibizele ehlahleni la siyobe sihambele khona. Ngiyacela mawuseThekwini kuzona zonke indawo esondelene nasedrobheni eThekwini ngiyoba khona ngo-11 isikhathi lapha workshop. Ngiyacela kakhulu umthando maskandi uyizele uzoyitholela khona icwebe futhi okuyinhlanhla-ke sikwenza isibili kulo nyaka. eThekwini ke kuthathe 3 days ingafikile iCD kodwa kulokhu Nema sihlupheke ungiculela kahle. ngizophinda futhi ngibalethele ngelanga yophuma ngalo beqale ngibona ukuthi beyiswa. Ngiyosuka eThekwini ngiye lapha empangeni ngase OK Rank eMarican la sibe futhi sihlangene khona sinilethele icwecwe amangona amahle. Ngiyocela kakhulu abantu abakhelele lapha indawo zasempangeni bephume ngothile wabo beyothi zothenga iCD kaDlobheke ngizobe ngikhona ngifikele eMathupha. Ngiyacela kakhulu sihlanganeni khona umthando umculo kaMaskandi. Ngiyocela konke komtuba nehle niphelele khona lapha empangeni ngoba izona indawo ecishe ukusondelana lezo. Kuzothi ngomhla ka-1 ngizobe ngidlala nale CD lapha emcimbini wamageza. Ingoma elibinyana phezulu sibe siphakamisa khona imini lapha. Iyo isibe sibafusha ngalo umlabalaba. Kuphinde futhi khona umhla ka-1 ngisuke lapha eMsinga ngiye eScott eLembeth Park. Kunomcimbi khona lapho ngidlala khona futhi. Uma usendaweni engaseScott ungasondela kakhulu uzoyibukela iminister yenze idume ngaso. Kuyothi ngomhla ka-14 siyobe silapha eDududu la soke sibagijimisa khona. Siyocela umthando waMaskandi izele uzoyibukela iminister. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi saphelela istatement. Uzama uvibantu bahleli bemcimbi. Khuluma. Kuphinde ngomhla ka-21 April ngiyocela ngiphelele lapha emcimbini indlaba ephika la sobe sibadobela khona umlabalaba futhi. Ngiyacela kakhulu iphelele insizwa zakithi nezintokazi. Sifune idlama sifune lutho kodwa into esifuna kakhulu nje support. Mangabe unesibhamu sakho siyocela la ngishiye ekhaya hayi ngoba sisizabani kodwa ukuhlonipha umcimbi. Woy umlabalaba umlabalaba sibadlalela umlabalaba woy umlabalaba umlabalaba sibadlalela umlabalaba woy umlabalaba umlabalaba
Hey